Hallelujah. Glory to Jesus. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngani. Simbonga uNkulunkulu ngokuyekelela konke benokwenza namhlanje. Uthi mina ngifuna nje ukuyogcwalisa iappointment yami noBaba uNkulunkulu. My divine appointment. Hallelujah. Kwanga uNkulunkulu ke mfowethu angayandisa iterritory yakho. Ukhule kuthi konke okuthintayo ngezandla zakho kuthi turn into gold. Hallelujah. Mase kuhle imicabango yakhe emihle ngekusasa lakho nabantwana bakho onayo uNkulunkulu ayifezekise ayenze ithi come to pass yenzeke. Hallelujah. Amen. Siyaqhubeka ke ngani zakwethu nokuhlengwa kuKristu uJesu. Amen. Redemption. Ngifike la kuvulwe leyo ncwadi ngani zakwethu before ngifike incwadi yabase-Efesu. uNkulunkulu wangithinta wathi ungayidluli le ncwadi. Hallelujah. Kune timing uNkulunkulu ayisethile yokuthi le ncwadi yabase-Efesu ake siyihlole si-understande kahle ukuze sithi noma silauncha together silaunche from the same understanding and same page sikhule. Hallelujah. Ubaba uMadondo wayevula incwadi yabase-Efesu uchapter 1. Amen. Kodwa nani iqale kuverse 12. Sase sithi last week man ngoba vele asiwona amavila vele sifunde yonke. Amen. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi abaningi bethu bayifundile bebodwa. So sizolauncha ke namhlanje ku verse 7. Hallelujah. Ngizocela iscriptologist sami singisize. Amen. Nkosi yami. Abase-Efesu chapter 1 we are reading verse 7. Amen. Now, ngesingisi ithi nje iqala ku verse 7 ithi in him we have redemption. KuKristu uJesu sinokuhlengwa. Hallelujah. Kubani? KuKristu uJesu sinokuhlengwa. And thina kabaningi esiphuma ke emfundisweni zebandla likaJehova. Amen. Esiphinde sa-attenda no Sunday school. Uma sithi ukuhlengwa kwethu kuKristu Jesu kunemfihlakalo esisuke sayigodlile. Esisaza ukutshela ngayo ngoba ukuhlenga kwethu kwakhelwe phezukwani kwegazi likabani likaKristu Jesu. So ngaleyo ndlela uma kukhona nokudideka osivakashele nosibonatha ngathi akakayiboni kahle asimcacisele isuka phansi ukuthi thina sithi kuKristu Jesu sinjani sinokuhlengwa ngegazi lakhe. Hallelujah. Amen. Ngamafishane iscriptologist samsiza ukutshela ukuthi uma sithi kuKristu Jesu thina sinokuhlengwa ngoba sihlengwe ngegazi lakhe, it means thina sathengwa. Amen. Hallelujah. Amen. Hayi ngentengo eordinary noma normal bafowethu. Amen. Kodwa sathengwa thina and sithengwe ngentengo ephakemeyo ephezulu. Hallelujah. Saphinde senziwa njani ngoba thina sificwe siyikreba. Sificwe siyimgulukudu. Sificwe singqabashiya sigijima emaqeleni. Inkosi yami njengo Sawula ephethe isitifiketi esimnika igunya lokubulala. Kodwa wahlekelwa ngizosebenzisa ilanguage yomama manje bakwalesine wahlelwa inhlekelele. Amen. Hallelujah. Amen. Wehlelwa inhlekelele endleleni. Amen. Ngoba usomandla uqobo lakho usebawothi uJehova esefikile. Ukubiza ngegama akabasabuza ukuthi wena mfana ozalo uthwala onje ubani igama lakho. Ukubiza ngegama. Amen. Athi awusho umthetho wakho ngilwiselana. Kwenze njani kahle kahle? Wagijima emaqeleni. Wabalekela iqiniso kwenze njani? Gada umzala angaza khuluma isiprofeti ophezulu kwempilo yakhe. Athi hamba Mvundla. Hamba Juba. Ngoba bafowethu masekhulumile umzali prophetically over impilo yakho angikhathali ukuthi uguluva kangakanani. Bazokuthutha. Bazokuthutha mfowethu. So ezinye zezinto ekufanele sigade kubazali bethu thina sisebasha. Amen. Amen. Ukuthi asingabaphusha abazali bethu kuze kufike la izoprofeta khona phezulu kwempilo yami.
athi ngoba ukhandashisa. Hallelujah. Kulungile, follow your heart. Hamba juba. Kodwa bazokuthutha phambili. Ngoba guaranteed leso siprofeto sizokwenzeka empilweni yakho. Hallelujah. Thina sibanjiwe ke emaqeleni ngaphambi kokuba uNkulunkulu akhiphe ijudgment. Sasheshe sayithuntuta, sabuya. Sazogcwaliswa. Senziwa basha. Awu Nkosi yami. Saphinde futhi scripture sathi kuye futhi uKristu Jesu thina sinani sinokuthethelelwa. Wayibamba. Amen. Hallelujah. Amen. Sinokuthethelelwa kwezono njengokuvama komusa wakhe. Hallelujah. Ukusho ukuthi eyethi intethelelo bafowethu ayiphumi kwi-argument. La kuthiwa silaleleni onke amasayidi. Ukuthi usayidi A uthini, wena njenge-defendant uthini. Eyethu bafowethu Nkosi ngazi noma nisayibamba yini. Okwethu ukuthethelelwa eyethi intethelelo iqhamuka phi? Emseni. Uyabona umahluko? Akuhlalwa ngaphansi kwabizwa isigungu la. Amen. Amen. Angazi noma niyayibona ilento. Amen. Kwase kuba nejudge. Kwase kuba khona uprosecutor ozothi nake sikwaziyo ngawo okwenzile. Mase bakhona idefense ezothi hayi uhambe eceleni akuyena owenzile. Amen. Amen. Thina eyethu intethelelo esalandwe emaqeleni. Singenamvikeli, singena defense. Angazi noma niyibona indlento. Iqhamuka phi emseni. Kababa uNkulunkulu awifunde my scriptologist. Ephesians 1:7. Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. Imake kancane. IsiZulu thina mesisikhuluma asikhulumi kanje. Hallelujah. Mesikhuluma isiZulu asije esinokuhlengwa. Hallelujah. Ukusho ukuthi ngamafishane khona indawo eshodayo lapha edinga mina nawe ukuthi sichaze. Hallelujah. Ukuthi njengoba sesikhuluma ngathi thina sinokuhlengwa, imuva lethu liphuma phi ukuze sikwazi uku-enjoy lokhu kuhlengwa. Amen. Ingakho ke kufanele sicacise sithi kuKristu uJesu. Nazo ke. Uyabona manje nomuntu ongalifundi iBhayibheli useyaqonda ukuthi uthini. Amen. Nazi, uyayibona iscriptologist sami? Awifunde kuyi-correct ngoba vele ebhalwa ngabantu abamnyama le. kuKristu Jesu sinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. It made sense. Hallelujah. Awuqhubeke nayo. Sithethelelwe izono ngokwengcebo yomusa wakhe. Uyayibona iligi esidlala kuyona. Anganoni ilalele kahle yini? Thina sithethelelwe izono ngokwengcebo yomusa wakhe. Umusa enkantolo yamajaji ayikho le part yengcebo yomusa. Bafowethu zingozi. Hallelujah. Ingakho ke namhlanje bafowethu thina nje siwabazalwane sisodwa kanje sizobuzana nje imibuzo embalwa. Amen. Esikhulisana ngenza kwethu. Amen. Amen. Namhlanje nje sizobuzana mase siyaqholosha. Madodana ngakhumbula ezakithi mase zithi ake ningidedele kancane konje ithini le ngoba esiculayo mesenza imicimbi yesintu. Awudele bele. Ake ningidedele gidele bele. Stele bele abantu namhlanje. Hallelujah. Ingakho bafethu ukukholwa asikwenze ukukholwa bafethu ongakakholwa akuhalele ngenxa yokusibona ukuhlakana okugcwele kuthina. Alingabibikho ikholo lisibhukuphuphu ngoba kuphambene nombhalo lo. Ngoba umbhalo uthi uqala kubekala my scriptologist. Lalela. Uyezwa? Isambulo leso. Manje uyikholwa kanjani? Elidomborozayo. Hloboni ikholo iyona unodomorozayo. Ikholo lithi mina imaths angizwa. iBiology angizwa.
physics, science, accounting, angizwa. Hayi man. Buya la esigodlweni. Hallelujah. Buya la esigodlweni ube delivered. Hallelujah. Abanye bethu abezwa ngoba bekho delivered. Amen. Ukhiye nje uyisikutu lapho. Kodwa uyimember yesonto. Kodwa mawasumbuza idate yokuthi awusho wasindiswa nini wena? Osesithi isikhathi sinawe. Hallelujah. Amen. Ukuze imali ibe imali mfowethu ufuneka ibe ne-date yaphuma ngayo. It must be minted. Hallelujah. Mesiphatha ilento igama le-Republic of South Africa. Mese uyakwazi ukuthi uhwebe ngayo. Ukuba umzalwane athendayo kodwa ungena date wena owaproducewa ngayo izulu. Wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, hayi bafowethu asilikhuluma iqiniso. Usuku ungakapheleli. Hallelujah. Amen. Kunama hurdles empilo ongeke ukwazi ukwajomba. Ngoba ingubo yomthimba ukayigqoki. Ikhali zakamoya ukayihlomi. Hallelujah. Ngeke mfowethu ukwazi ukulwa nezimpi eziphathelene nomubi ungakadluli la. Hallelujah. Amen. So ke namhlanje ake sitele ebhele ngani zakwethu ningangisabi kakhulu. Ngizama ukuthi ngibe umngane wenu. Amen. Hallelujah. Ukuthi mesishumayela ningabi ibukeli. Ningaba ama spectators. Meculwa nibe ama spectators ubumba umlomo kube culwa. So namhlanje ke bafowethu sizobuzana ukuthi awusho webaba Madondo ngabe unaso yini izathu sokukholwa. Noma ukholwe ngompentshisi nje wena. Ngoba bakhona bethu abakholela ukungcwatshwa. Ukuthi mina ngifuna umfundisi emsebenzini wami wokufa. Kube khona othusiwe ngoSathane. Ukuthi uSathane unamehla abovu neimpondo neskini esibovu nomsila uphethe imfoloko. Ayi uvela umajini ukuthi mezongiphendula ngemfoloko angikholwe. Hallelujah. So yizo zonke izinto ekumele silungise lezi. Ukuze mukholwa mfowethu ungabi umzalwane othi liyani izulu namhlanje. Ngakho ke kumakhaza namhlanje. Ngakho ke awekha amanzi. Ngakho ke niyayibona lento ethisho abazalwane. Siphila esikhathini esinjalo. La ngifike khona ngikhulekela unkosikazi. uNkulunkulu angibusise ngonkosikazi. Mase kuthi weather mimbi, ngithi akuphumeke endlini engathi ngayihlalela nje noLavo. Sikhulekela imoto. Amen. Sithi Jehova melini izulu angikwazi esontweni ngiyanethwa. Emelishisa ngijuluka ngibe manzi inte. uNkulunkulu akuphi imoto ezayifakisha i-aircon. Hallelujah. Inedifike kube nezinye indlela ezimportant eziqhamukayo. Ukhulekela umuzi. Hallelujah. Akuphi uNkulunkulu umuzi. Mase uthi akuvukeki kule bedroom yami. Intofo engathi ngavuka ngincike la kwi headboard yakhona enama buttons deep. Hallelujah. Ube nesizathu sokungayi kuba uNkulunkulu uyobonga. Inkosi yami. So namhlanje ke bafowethu siyabuzana nje sisodwa asilwi. Amen. Akungiphi izathu naso esikwenza wena ukuthi ukholwe. Yini le wena oyiqhenya ngayo ngokuba umntwana kaNkulunkulu. Amen. Izinto efanele sikwazi ukuyiphendula lezi ngane zakwethu ngoba uma singayiphenduli, I am telling you, even the little yembewu kaNkulunkulu ekhona empilweni yakho khona bazofika bayixoshe. Hayi bazoyixosha. Emsebenzini kuzoba nama colleagues azovela inyathele ngeenyawo. Hallelujah. Mase bakhona omakhelwane nje abazovele babameva kuyona. Amen. For as long as ungenasi isizathu okwazi ukutelebhela ngaso mfowethu utelebhelela uJehova wakho phambi kwabantu, ngisho bethi ngathi intamba ihlangana ekhanda uyahlanya, but uthi ngoJesu. Amen.
Hey mina manje I run through the walls ngigijima mina odongeni lihlakazeke lihlepuke. Ngalo Kristu Jesu kimi. Hallelujah. Amen. Unaso yini izathu? Yini lo yaziyo wena? Yini lo yaziyo? Yini futhi lo wena owambulelwe yona? Ofisayo ukuthi laba bangakayiboni nabangakayitaste nabo bayitaste. Hallelujah. Ngamafishane uma useyinhlobo yomzalwane ethi mina angikwazi ukufakaza. Uhlale nomuntu ebhasini uziyofika edrobheni mfowethu. Ungambingelelanga ke at least umbuza impilo. Uhlale nomuntu eTextini lisuke emlazi lize liyongena edrobheni. Ningakhulumanga nje. Ukumnike nje ukufakaza. Kunjani bhutani ngiyaphila sisinjani hayi no ngiyaphila. No mina ngunathi. Oh hayi no ngudumisana siyabonga mfowethu. Siyabonga. Ubhuti wa fresh nje uyaphi. Uqamba amanga, umbone ngathi kade ekhothwa ingwenye. Hallelujah. Umbone ngathi kade ekhothwa ingwenye futhi imhlubula hayi ukuthi imkhotha kahle. Uthi wa fresh ubhuti wona wakamnandi uyaphi. Enukirolo nje kuphela. Athi hayi no mfowethu ngisaka ukwenza into zami kunento engizama ukuyenza la. Awu. Hayi cha. Yabo mase uyaqala. Uthi nami mfowethu yabona kodwa ke kade ngikhuluma noJehova nje manje ekseni before ngize la. Uyayibona lona? Ukhulume nje kanjalo usuqalile njalo. Amen. So into engizama ukuyibeka labafowethu ukuthi ake sibe nezizathu. Siphinde futhi sibe nezinto esizaziyo. Hayi ukuthi asilinde isonto sishiye kubaba Madondo noma sikumama umvangeli uyena ozokuchazela kabanzi ngale. Intshumayelo yakho yokuqala iwubufakazi onabo ngokukholwa kwakho nangensindiso yakho. Eniyona intshumayelo mfowethu oyishumayela namhlanje ishumayela ekusasa yoziyongena egodini. Uma ungibona ngimi la ungazi ucabanga ukuthi ngiyalazi iBhayibheli kanti ngazi umsebenzi wensindiso owenzeke kimi. Ingakho ngithi baba ngiyakubonga. Eyibona? Ngothando lwakho Mina futhi usho ukuthi usuhluleka ukusuka umuze la phambili uthi ngiyanibingelela egameni elihle lika Kristu Jesu leni imbonayo sibanibani owathengwa. Kodwa uhlala uthi awukwazi ukushumayela hayi man usukudlala ngathi. Amen. Amen. Bazalwane niyayibona lento. Abekho abantu ababekelelwe wena ukhona ukuthi benze lo msebenzi efune wenziwe wena. Hallelujah. Amen. So iyona mbuzo ke bafowethu esinayo ke namhlanje la sizoyiphendula sisodwa ukuthi yini lo nayo? Yini lo yaziyo wena? Ofisayo ukuthi nabanye bambulelwe yona abangakafinyeleli kulesambulo sunazi. Amen. Amen. Nawo ke bafowethu kumele ke thina ke njengabasemukela uKristu njengenkosi nomsindisi simbulelane lezinto. Hallelujah. Kumele sambulelane ngokwezwi ukuthi kusho ukuthini ukuhlengwa. Amen. Hallelujah. Amen. Kahle yini le eyenzeka kuwe ukuze ubone wena ukuthi uhlengiwe. Yabona sitelebhele. Yabona walingishumayela kuvuka iculo kuwena uthi hlengiwe. Naso-ke uyayibona lento kukhombisa ukuthi ukhona. Uma sishumayela kube nama-pages avulekayo in the belly of your spirit. Uyabona ukuze kuthi noma kuthiwa yini lo izwayo kuwena nje wasikhuluma uvela usukuma uyisho. Hallelujah. Niyayibona ngenza kwethu lento. Akukona ukuthetha lokhu phathi ukuthi sibe nento esizokwazi ukutelebhela ngayo phambi kwabantu uma sithi singamakholwa. Singabi amakholwa private na secret. Hallelujah. Ahleka ama-jokes ngoNkulunkulu. Ahleka ama-jokes ngabazalwane. Iyiphi le nhlekelele eyenzeka kuwe uma umukela uKristu njengenkosi nomsindisi? Hallelujah. Kuyini ukuhlengwa? Uma sithi thina kuKristu Jesu
Sinokuhlengwa ngegama. Yayizwa? Amen. Mm. Sethelelwa kwezono. Nokuthethelelwa kwezono Ngokwengcebo yomusa. ngokwengcebo yomusa Amen. wakhe. Hallelujah. Amen. Kusho ukuthini ukuthi wena uhlengiwe? Kusho ukuthini ukuhlengwa? Amen. Now ngenza kwethu ngivumeleni ukuthi sicacise lento. Ukuhlengwa akulona nje igama eliyistayela nelifashion lenkolo. Amen. Amen. Ukuhlengwa futhi akuwona umkhuba wabazalwane. Amen. Amen. Ukuhlengwa akuwona umkhuba wabakholwayo. Kodwa ukuhlengwa kuyiqiniso elilawula nayilandela manje. Ukuhlengwa kuyiqiniso elilawula umthetho wensindiso. Yayizwa? Amen. Nokuhwebelana kwezikamoya. Amen. Ukuhlengwa kuyini? Kuyiqiniso elilawula umthetho wensindiso. Nani? Nokuhwebelana kwezikamoya. Amen. Bazalwane, I am telling you, uma umasterishe lento akekho umuntu ongeke uzukwazi ukumshumayeza. Ngoba manje uphethe amabhomu awu2. Uphethe umthetho wensindiso. Amen. Mase futhi uphinda uphathani imithetho yokuhwebelana kwezikamoya. Hallelujah. Now ilapho ke bafowethu imfihlakalo. Now umbuzo usekutheni why sisho kanje? Sithi ukuhlengwa kuyiqiniso lomthetho wensindiso. Futhi kuyiqiniso lomthetho wani wokuhwebelana kwezikamoya. Sikusholani lokho? Now kuhle ukuthi ukunderstand lokho. Uma uya encwadini lapha yamahubo, amahubo 89, ubuka lapha uverse 14. Uzo understand kusukela namhlanje ukuthi even ubuNkulunkulu buka uNkulunkulu uqobo lwakhe. Yayibona lento? Yonke into ewubuNkulunkulu buka uNkulunkulu. That goes for even isihlalo sakhe sobukhosi. That goes for izulu lakhe. Niyayibona lento bazalwane? Yonke into ekhuluma neqondene nobuNkulunkulu buka uNkulunkulu yakhelwe yasekelwa phezukwani kwejustice, ubulungiswa. Ibambele nani nokwahlulela. Amen. Hallelujah. Amen. Thina sithe ukuhlengwa, thina sesihlengiwe. Samukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Niyibona lento? Sathi ukuhlenga kuyiqiniso lomthetho wensindiso kanye nomthetho wokuhwebelana kwezikamoya. Uyayibona lento? Now sikusholani lokhu? Sithatha lento esishoyo. uPsalm 89 sambulelwe yena kuverse 14 ukuthi hayi even ubaba uNkulunkulu esimkhonzayo ubuNkulunkulu bobuNkulunkulu bakhe bakhelwe baphinde bendlalelwa phezukwani kobulungiswa, justice nani nejudgment, ukwahlula nokwahlulela. Now ngiyacabanga ukuthi khona sebeyihogela lento ukuthi hey sasinda la. Hallelujah. Bafowethu kwazi lo ukuthi yonke into ngaphansi komthunzi welanga inemthetho eyibusayo. Hallelujah. Uma ufuna ukuba isigebengu yazi ukuthi kunemthetho yobugebengu. Ngeke ube isigebengu ungayihloniphi imithetho yobugebengu. Uyakuthanda uthanda. Izigebengu ezinye ofuna ukuba izona zokubiza ngenyoni wena. Uyitshela kahle ukuthi hayi bafowethu ngisigebengu ulova imithetho awuyazi uyinyoni. Ulokhu hamba uyiqenyela noOkapo oqumbile la emgogodleni nesibhamu. Kunabantu abakutshelayo ukuthi uyinyoni wena. Ukhohlise thina singayazi imithetho.
Ukulobola kunemithetho yakhona. Awuvele nje ube uqhibgowe. Ukufa kunemithetho yakhona. Ukungcwaba awuvele ungcwabe nje. Kunemithetho yakho. Ukukholwa kunengeke uyibize ngekholwa manje imithetho yakhona ungayazi. Hayi ungadlali ngathi la. Usenza ngakhona wena silulo sithi how kanti how. Hallelujah. Awuyazi imithetho. Simple law iyangena inkonzo ngothela. Umthetho wena ufika ngasikhatsini. Angikuthethisi, ngikuvuselela nje imithetho. Hallelujah. Iyangena inkonzo ngothela. Hallelujah. Wena ufika ngo12:30. Hallelujah. Yonke into ngenza kwethu inemithetho eyibusayo. Even ubuthakathi by the way. Uma ufuna ukuba umthakathi, kunemithetho yakhona kufuneka wenze njani uyi-observe. Ngoba uma uzothenga imfene ungakagonywa ukuthi ube umthakathi, khona umthakathi ozokubona kuteste. Athe ngathi usezothatha amandla ami nesikhundla sami lo. Ake sibheke ukuthi uqine kangakanani. Kanti iseyintsha nemfene yakho awukenzi lutho nawe. Awukayiqinisi. Hallelujah. Amen. Yonke into awufunde sisulona my scriptologist uPsalm 89 just verse 14 kuphela ukuze sivuselelane. Amahubo chapter 89 verse 14. Yes. Ukulunga nokwahlulela kuyisisekelo sesihlalo sakho sobukhosi. Ima kanjalo. Uthini uNkulunkulu? Uthi ukulunga nokwahlulela kuyisisekelo sesihlalo sakho. Justice and judgment is the foundation. Yaba isendlalelo. Uma uNkulunkulu ezokhuluma, ukhuluma from iposition yani yobulungiswa. Yabona nje mezokhuluma ngawe uNkulunkulu, uma efikile uSathane wazongqongqoza. Athi uNkulunkulu ungakusiza ngani weSathane? Athi uSathane yazi kade ngehla ngenyuke emhlabeni. So what? Ngabona ubaba Madondo nonkosikazi wakhe. Ayicela ungiboleke bona nje for isonto. Hallelujah. uNkulunkulu mesembuka ubaba Madondo abuka unkosikazi wakhe. Ababuke mase applyana uNkulunkulu ubulungiswa. Ba strong kahle na ukuthi ngingavuma uSathane enze 1 2 3. Noma ngingabasebenzisa to shame uSathane and make a public spectacle ngibukise ngayo uSathane kuphi emphakathini. Ngoba kukhona abanye bethu la uNkulunkulu asebabona bakuleyo level. Wena ungaze ucabanga ukuthi uyahlupheka unama challenges unani kanti awubukisi kanje ngoSathane uthi konkeki. Hallelujah. Kunabantu osebenza nabemsebenzini asebe attend inkonzo ngasemakubo ngenxa yakho. Uyincwadi ebhaliwe wena. Angazi noma niyibona lento ngenza kwenu. Yonke into ngaphansi komthunzi welanga nangaphansi kwezulu inani inemithetho ekumele iyibuse. Even isono. Hawu. Singaze sekude kakhulu. Uma ufuna ukuba umoni nokwenza izono kunemithetho ekufuneka uyigcine ukuze wenze izono noma ube umoni. Yingakho ke namhlanje bafowethu sifuna thina ukutelebhela sibukise ngoSathane publicly. Yabona nalabo bebesaplan ukuza kithi nabazontshontsha imbewu yezwi kaNkulunkulu ekithi njengeinyoni bayinyathele nangeinyawo bayichoke bayicima umoya njengameva bayintshontshe. Weyibona sifuna ukutelebhela phambi kwabo sibatshele thina ngenhlekelele esinobufakazi ba esingayifunde eBhayibhelini phansi. Ongivusa ngo12 nango2 ekseni uthi ngitshele ngalo uNkulunkulu wakho. Ngithi mina uthi ngisusa uhlakahla mfana yazi wathinta ilive wire wathinta intambo kagesi ke manje engaplasteliwe ngani ngesalotape uzosha. So again
ngokweqiniso elawula umthetho wensindiso nomthetho futhi olawula ukuhwebelana kwezikamoya. Ukuhlengwa kusho ukuthi wena uthengwe ngegazi, uthengwe ngentengo ephakemeyo. Ukuhlengwa kusho ukuthini nganza kwethu? Kusho ukuthi mina nawe sithengwe futhi sathengwa ngani? Ngentengo ephakemeyo. Now sinobufakazi ke thina obuyimfihlo nobuyimfihlakalo obungaziwa abangakamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Uma sithi sithengwe ngentengo ephakemeyo kusho ukuthi sithengwe ngani? Ngegazi lika Kristu Jesu. Amen. Elaphalala eGolgotha kwavuka isivumelwano esisha phakathi kwaNkulunkulu nomuntu. Wase umuntu eyathethelelwa izono zakhe. Hey madoda, kukhuluma ubaba uNkulunkulu ehlezi kuphi? Esakhelwe sandlalelwa phezukwani kobulungiswa nani nokwahlulela. Ukusho ukuthi thina ngoKristu Jesu sikuvikile. Inkosi yami. Sikuvikile ukujajwa ubaba uNkulunkulu. Eyizolento. Ingakho uNkulunkulu mase wamukela uKristu Jesu ethi mina angisaboni wena baba Madondo. Angisaboni wena mama Madondo. Uma usumamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Kodwa kuwe sekunephunga lendodana yami. Eyizolento. Sekunephunga. There's a fragrance esiphila kuwe enguKristu uJesu. And le fragrance ayidingi nokuthi uzuvula umlomo sometimes. Kunabantu ozothi umphakathi kwabo belihogela leli phunga. Libe yiphunga eliba leader into life and life eternal. Awukasho lutho wena. Kusakhuluma iphunga laKristu Jesu kuwe. Kube khona kuzovuka ivunguvungu nezishingishane ezibona. Kuvuka idemoni ngokuba khona kwakho. Ngaleyo ndlela leli phunga kubona lenze njani? Liba leader into death and death eternal. Uyayibona lena? Awukasho lutho wena. Kodwa ngani usuwembethe. Hallelujah. Amen. Usumbathisiwe. Uma kini kade bekuthatha kancane bethi wena waphuma ungembethe. Hey man, batshele namhlanje ukuthi noma ngafika ngingembethe kodwa sengibathisiwe manje. Ngoba kungenzeka sometimes kuthi izingane zikababa nomama oyedwa kodwa leyo yaphuma imbethe ine favor ethile nje la ekhaya. Hallelujah. Amen. Uzukufile nawe ukuthi kanti mina ngizalo ubani. Hallelujah. Namhlanje akungabe kusakuhlupha lokuthi waphuma embethe. Akungene nawe utelebhele ngombethe. Umbethe bani? Hallelujah. Amen. Thina sibona ship line man. Babazalwane. Asibona ship line thina abazalwane abachini. Uma usumukela uKristu njengenkosi nomsindisi nje yazi ukuthi iligi osudlala kuyona akuyona kanoma ubani. So kahle ke bafowethu kwazi lokho ukuthi wena nami njengendodana yolahleko sasilahlekile futhi besilahlekile. Uma sohloniphisa sasidukile. Hallelujah. Ngenzeka futhi noma singaphakathi kwendlu yokukholwa sisadukile. Kodwa uNkulunkulu enomona ngami nawe. Awu Nkosi yami. Uphu Sunday School John 3:16. uNkulunkulu enomona ngami nawe. Wenza njani uNkulunkulu? Ngokuba uNkulunkulu wase ezelwe ukuba kepha that's change. Hallelujah. Amen.
Thina ke siyiproduct ke bafowethu yaleyo. Sasithe silayithile. Hallelujah. Sigijima emaqeleni. Wasizuza uNkulunkulu ekudukeni kwethu. Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo unjani? Unomona. Hallelujah. Wanikela ngendodana yakhe ukuba ibe yini inkokhelo ngesiZulu. Amen. Ukuhweba ke lokho. Hallelujah. Ukuze ibe yini inkokhelo. Umthetho olawula inkokhelo yokukhishwa esoneni ubani? uKristu uJesu. Romans 8 verse 2. Hallelujah. Romans 8 verse 2 ubona isiqamba manga manje. Umthetho obusa inkokhelo wena nami esakhokhelwa ngayo ukukhishwa esonweni ubani? uKristu Jesu. uKristu Jesu umthetho. Yena in person. Awuyibeke kahle sisi lento. Romans chapter 8 verse 2. Roma chapter 8 verse 2. Hallelujah. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu. Uyayizwa leyo nto? uKristu Jesu eyedwa uyini? Umthetho kamoya wokuphila. Nhlobo yokuphila, ukuphila okuphakade. So umumukela uKristu njengenkosi nomsindisi lo number 1 ukuthi usumbambile yena. Oyini? Umthetho wokuphila kwakamoya. Niyayizwa lento kanza kwethu? Umthetho sidila nomthetho namhlanje. Mungawazi umthetho ukuba umzalwane ungaphumi masesigoduka soqhubeka. Hallelujah. Yes. uKristu Jesu ube inkokhelo yokusangana kwami nawe. Sijethi sihlakaniphile kanti siyadomoroza. Hallelujah. Waba inkokhelo. Nkosi yami. Sicabanga ukuthi ngoclever. Kodwa uNkulunkulu ngomona wakhe wahambela kithi. Isona story ke bafundisa namhlanje lesi efune sifike sisikhulume mesifike ekhaya. Amen. Istory sani seqiniso elilawula umthetho wensindiso nomthetho wokuhwebelana kwezikamoya. Wonke lo mthetho wakhelwe wafukanyelwa wembathiswa ubani? uKristu Jesu. Romans 8:2 othi yena Kristu Jesu in person umthetho kwayena. Awiphinde le part. Ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu ungikhululile emthethweni wesono nowokufa. Uyabona umthetho okwazi ukukhulula umuntu kuphi? Emthethweni wesono nasemthethweni wokufa. Umthetho ongubani? OnguKristu Jesu. Yena umthetho wezinto zakwamoya. Niyayibona lento? Man, usho ukuthi akavumi namanje ukuthi usuke umuntu elephelele. Hayi ngingakafiki ke angisazi nami ngizothini. Funa ngabe by now usumi ngenyawo uthi yazi sengiyayibona le ngoma uNkulunkulu wami. Ngiyabonga ukuthi ungikhanyisele ukuthi mina ngathengwa angithengwanga ngama-holy waters. No, angithengwanga mina nge-holy water mfowethu. Angithengwanga futhi nangesiko lobabamkhulu. Never. Angithengwanga even nange-uniform yesonto. Kodwa nenze njani? Ngathengwa ngenani eliphakeme. Hey, angithengwanga nangethomoyi. Angithengwanga nangeKhendesta. Angithengwanga nangethweshe mina. Ngahlangana mina noNkulunkulu baba usebawo. Wazongishintsha igama. Baba Madondo. Hayi ngicela ukuyishiya lela. Kodwa umukhona phakathi kwethu ombongayo uNkulunkulu ngokuthi asihlanganise. Hallelujah. Woza la sikhuleke kanye nawe manje. Baba siyakubonga. Nkosi yami.